ngitshela ukuthi ngiyobafana aqondanisa ababhemi awusuka nini madoda hayi asengayilinde ngitshela ukuthi ngiyo aqondanisa ababhemi awusuka nini madoda hayi Mata manje lezi futhi ziyentabeni. Yo, sibaya. Fika last man. Fika lonke. Do. Sisho. Fika lonke. Angithi Friday. Afela. Awubheki alesiyangithanda bese. Hello babe. Right. Ngisha. Hayi ngithi sihlangana nini? Kunini? Ngifonela uphendula lapha. Uthi sasebhizi. Kahle. Sokhuluma ke. Sha. Mata nayi ya. Oyile bongitshela ngayizolo. Yeah. Asibasibe. Asiba. Joka. Lena mahlali hlala kanje. Funa ngihlale njani? Funa ngihlale njani? Qalile yangijwayela futhi awuthi. Hayi mata ke. Manje mata ngiyakubona ukuthi i-conversation khuluma nobani nje. Uthi yajola. Ngiyatshola. La mntabeni. Sokujola kunama kiss. Ha matolo hlangana kiss atshola. Wenzani? Wenzani wena sana? Hey, wenzani? Wenzani? Mat. Ukumanje kushayelani le? Ngiyazi. Mata manje umshayelani umntana? Ningazongijwayela ngawo. Uyangidelela. Kona ngizokubamba ngoba usobe enkomo. Yeka. Hey mata ngimele lapho. Khona into ekalayo. Yathi kunomuntu la ngishilo nje. Hey. Ini wena mane. Unyaphe musilo. Eka wena ulala ngapha vele. Ini kawuboni ukuthi kwenzakalani futhi vaya. Wena vaya. Yazi. Ende le phone ngiyayifuna. Ngiyenza njani? Simple. Konje ngeplastic. Okay, simple. Abantu abandlula yini ngizobhayisela ama-plastic. Ya, cabanga igrade. Yes man. Ngiyanuka ma. Ntwana yami ngiyakutshela wena. Esesinayo le ntwana le. Singibhayisele yona iplastic. Ya, singimele mayifika yini ayibiza. Abantu abanukana. Hayi uyapha. Intwana yami uzala. Intwana yami ugrade. Hayi mina ntwana yami namhlanje ngithi anginamali ngingale phone engiyifunayo angibamba. So mfethu asenze kanje phela ibhizinisi ne. Wena ubamba le plastic. Ngithola. Understand ukuthi kanjani? Bese wena from today uyangikolo. 50 rand le plastic ngiyayifuna imali yami. Ngiyangizwa ngithi. Ya, funa imali yami. Ngibambisa le plastic bese ngizongikanyile yami angibamba. Sure, ngothi. Khotman, anginamali. Ende kithi akhona plastic. Angiwadingi kwamanje. Ende Khotman ish akhona plastic ithi amaningi. Angiwadinga plastic. Uthi wena sani? Uthi kina khona ama-plastic wena sani ngithi thenga le plastic ne. Khotman ngithanda futhi. Thenga le plastic. Kina khona le plastic linjani? Alifani le plastic la yini le. Alifani ini wena sani thenga le plastic. Thenga le plastic sebamba yi. Hamba yi from today angikolo. Wena sani ngiyafuna imali yami ungibhadale sani yezwa. Ngiyafuna imali yami. Zingina zongo, bara Kwenza kala yini mfana yami ubani oshayile bodi? Bangishayile. Thini mfana yami bakushayile asambe somlanda bodi. Mingakhali mfana yami ngoba mina phuma eMozambique ashaya 10 minutes ngiyibani bashayela ngasikhathi.
Yima. Ngifebelele ubheki wami. Ngaphenduli nekuphendula. Hayi, sijoyina abantu la. Ayona. Iyo leya. Kunengifonela la, ngiphinda wokugcina manje. Ngetime iphelile kunini ngimfonela. Angijwayela kabi lo. Hashi. Perere time. Hayibo. Ngifuna ukungithengela ka. Yebo rasana. Very bishayile le ntwana. Yona sanikushayile mina. Ngikushayile khuluma man. Man ningazola mintwana yami phela ngamishaya. Uthini? Ngingamishaya. Uthini? Bambara. Uthini? Vera boto. Woza. Okay mntana yamina ijwayele masimba manje. Woza. Mshaya Bushfriend! Mshaya Bushfriend! Ngiyaxolisa sikhupha mthareni.